kimi uNkulunkulu wami ongihamba naye ngiphethe ukungivumela ngizohlanganela naleli banda lakhe lesikhathi sokuthandaza sehola lesishiyagalolunye ngoba isona isikhathi esilotshwe phansi sokukhuleka. Ngibonge nalokho engikuzwa manje ngomphathi wami ade ngikhuluma ngingena la sekuseduze ukuthi ngibaleke nje ngingaphinde ngize kuleli tempele ngoba ngineshwa mina lokuthi mangifika njalo nje ngingamphiki umshumayeli. Kanti umshumayeli umlamo wami sikaniwe lapha abaqaba ngokusemthethweni. Hayi kanye kaningi umthetho wethu nje sikaniwe kuzo zonke izibongo. Sikaniwe lapho ngafanele sikaniwe khona ngendaba yomndeni omkhulu. Ngibonge mana zethu kuhlanganyela nani ekuseni nje ngifike sengathi amazwi amabili amathathu la uNkulunkulu azongipha wona abe ukuphila kini aqalekisa kubisi izipho zonke ezegazini lenu bese siphila kuphela ushembe. Ngifike iqiniso elejula amanye amaqiniso inkonzo siphelile. Inkonzo nansi adikho. Uma ungayizwanga le nkonzo ebila uneshwa futhi inkonzo uyizwanga. Inkonzo umthetho ayisiphelile. Sekusele thina ke manje ukuthi sifakaze thina ufakazi bakashembe hayi bakajawu. Thina singofakazi bakashembe fazile besimaziyo sokuthatha sibeke kuye. Asikofakazi bakajawu ngoba simazi uJehova. Mangena kulelo banga lelo ngangila igoli ngikhwela igoli. Khwela igoli. Bangizongena kulelo banga lelo ngangila igoli. Ngangiholile. Ngangizenzela mina imali. Ngaphethe 2000 kade ngibambele overtime. Eyami imali manginayo ihlala la. Etizwe ayihlali nje kodwa bephaketheni lebhulu. Futhi angikhulume kona kuleleli ngemuva. Isithing sendoda sesifaya ngapha imali ngemuva. Sambe phambili imali ise ngemuva. Kanti imali lena emphethwayo ikuphila komuntu. Abazathi uJesu ukuthi imali impandeso awufundi kahle iBhayibheli. Uthi uJesu ukuyithanda imali kuyimpandeso, ukuyithanda imali impandeso. Hayi ukuthi imali impandeso no. Futhi kahle iBhayibheli. Ngase ngibanja ukuthi babe ngakangazi. Namhlanje bangazi ngisho ngibukile nje bangazi ukuthi bala igoli. Kuyo yonke itransfer ukuthi bakona bayangazi bangikhanga bathi baso angibaba so. Ngasondeli. Babe ngakangazi ngesikhathi. Basibe ngibaba babe u4. Bangitinya kuphi imali kuyo. Inyole zayisemnyama zonke kwangekho nalunye olumhlophe. Kodwa bangibiza ngomkhulu. Nentshebe yayisaqala ukuphuma. Sukhothi ngiyathi ngikhuluma ngani. Khuluma uthi mina thina singofakazi bakashembe. Hayi baba Jehova. Ngase ngiyamemeza mase bengibambile. Ngathi we Jehova waqula kanye nami kwangathi manje siqala ingoma busuku. Mahlala magama. uNkulunkulu aziwa ngawo. Ngabona ukuthi hayi baqhubeka bangigoza ngoba ngathi we Thixo number 2 Lord. Wesomandla Lord. Hawu nimanda wonke Lord. Ngafika ku number 5. Number 5 waziwa izo zonke lezi zihlahla. Ayikho into engamazi number 5. Number 5 uJesu. Bathi hawu Jesu wangaze ngapha nemali engane zamngelekelele. Lutho. Balingisa mina babe bengididila kancane ngama-okapa. Beyidinga imali emaphaketheni. Bathi mase besondela kuyo imali le ela ephaketheni enhliziyweni. Ngathi weshe ngathi ngiyothi mbe ngase ngisele ngedwa. Babe sishona ngekhona bathi ngelo la ngiphinda bangidide nje ukuthi kuyo. Kolike 13 verse 10. Kolike 13 verse 10. Lawa ngithi ngabokuqala sengiyafunda mina ngoba mina ngiyanga nasesikoleni. Mase kufikile okupheleleyo kuzophela kungaphelele. Mase kufikile okupheleleyo
kuzophela okungaphelele. Awuhambe ngqongqoza endlini kungekho umuntu phakathi uyoshaya kuze kunqamuke amaqhubu. Banazaletha uJesu liphuma lishona indodana kaNkulunkulu. Uthanda ungathandi indodana kaNkulunkulu. Kodwa ke uma uyongqongqoza emanyuweni noma uyokhuleka emanyuweni ukhona into ezokuphendula. Awusho nje noma ungakhuleka uzisho zonke iy'thakazelo zakulo muzi kodwa ngoba kukhona umuntu phakathi akekho into ezokuphendula. Uyokhuleka uze uqede. Kodwa uma ungqongqoza endlini uyezwa ngamemeza 5 times umemeze emanyuweni. Kodwa ngathi uma ngithi ngimemeza nje endlini enomuntu impendulo ngayithola amaqedile ukumemeza. Ushemba uqedwe ukumemeza. No, uqedwe ushemba ukumemeza. Futhi ushemba abanalo bandlululo, awanayo i-apotheki. Akakhathali ushemba ukuthi kade umthuka umbiza ngazo zonke izinto ezombiza ngazo. Uqhamuka mawusumbiza uthi usenkingeni qhamuka ususkhatha phakathi kwephuli angayibali inkinga. Uyothi lapho usuwunonile usumbone ukuthi uNkulunkulu bese yilapho ekukhumbuza ukuthi hey uyakhumbula ukuthi wena umjukile. Usumbonile manje ukuthi ukhona kwami usushembe echathi ukuthi mina nguNkulunkulu. Akekho akwathi kwakwenza ushembe echathi ukuthi mina nguNkulunkulu. Akazesho nje noma linye la. Kubanye nakhona kasho uNkulunkulu 1972 January phezu kwentaba yeNtangakazi. Sasisuke nomuntu la eGoli. Sisebancane sisuke nomuntu la eGoli ethi uyagula kanti umuntu uthunyiwe izinkonzo ukuthi akahambe uyodubula ushembe. Sase sihamba ke naye thina siphethe kahle umuntu sithi uyagula uhlala waphatha nawe sithi uthanda uyothandazelwa inkosi uzaphila. Kanti umuntu uthi uphethe ivolovolo uyakodubula ushembe. Uyayazi ke wena usuku weNtangakazi uswala eGoli uyayazi yaqhamuka ikhanda makade uze ukuthi emzimbeni bisiyasithela futhi uhamba uphinde iqhamuke uyibona makade ukuthi emzimbeni bisiyasithela futhi yathi mayiqhamuka oqala wasukuma bemnewethu waya lapha ya ukhelane webhasi phakathi lophakathi labe kule briefcase yakhe wafika wavula i-briefcase wathatha isibhamu esingaphezulu la sisiboni la thina sina ngikhomoza abantu asinakhomoza muntu wathatha isibhamu wasifaka ngaphansi mayiqhamuka wesibili wakhiya wacabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka siyivumele lesi sibhamu wakhiya mase siphoye entabeni isibhamu sesishiya phansi siyinyose entabeni siyafika ilanga lamalanga liphethe inkonzo laliphathela inkonzo noma yini umuntu inkonzo wayephatha ngoLwesihlanu uNisi uShumayeli wayephatha ngoLwesihlanu inkonzo lika 6 lase lithi uye lo lakade yaphalo la uye lo ushembe uzofika uTegoli ambona ushembe cha ushembe uye lo usenza iphutha manje isibhamu ushiye ebhasini ushembe uye lo mntanami Phathe siyamangala thina kwaseGoli. Kwakhonjwa makithi. Yasiyakhala indoda. Yathi bengingazi ukuthi kuthiwa ngiyobulala uNkulunkulu. Ngicela into ethelele. Shembe kuyathethelela. Yathethelela shembe. Wayesebiza thina kwaseGoli babe sesiyale sethi sesithole umfundisi nomshumayeli ozoshumayela igama likaShembe eGoli. Mphatheni kahle lo muntu ngaphezulu kwabe nimphethe nizameno. Kusho bani? uShembe umphathi wenhliziyo oyenza inhliziyo yakhe ikhohlwe noma ukuthi ucabangeni noma ucabangeni bebekwenza batembu kanga mawuShembe seyisusile inhliziyo isuke iphele lapho ikhohlwe inyama uShembe uphelele. Ade sifunde lapho sifunda khona mhlawumbe wena uzwanga besibuyele khona phela inkonzi lapho verse 11 la kade sifunda khona khumbula ukuthi namuhla wena wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho
ayikayihlo, ayikanyoka, ayiwomkakho, ayiwendoda yakho, kodwa wenza isivumelwano nomnikazi womphefumulo. Oh, pho wena wathi uma uphambana nomuntu la esontweni wasuyeka ukusona, wasuntanda, wasuhamba usonta yonke indawo manje ngoba la uphambene nomuntu. Wenza ivumelwano nomuntu, ubalekela umuntu ozawongeze kwakhona ethuneni. Uma ufuna ukuthandwa ngabantu bonke 100% wrong. Into ethandwa ngabantu bonke imali kuphela, ayikho into ethandwa ngabantu bonke. Futhi uma bekuthanda bonke abantu noma kanjani umuntu aphele esogwini. Ngoba lesimlandela uShembe washayo, wathuka, wakhipha ngamathe, wabhengwa ngamageja, lesimlandelayo. Nami namhlanje sathuphe ukuthi usesikhulini sesine abalandaba abantu abamnyama bamhlupha kunjalo. Khumbula ukuthi namuhla wena wenza isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho. Lezo lo verse hayi omunye umuntu ukuthi uzohlala uhlekiswe manje. Ngoba umuntu owenze isivumelwano nokungenela ethempelini manje usuwenze isivumelwano noShembe sokuthi wena uzohlala endlini yakhe kuzobe sekupheni kwey'nsuku zakho. Lithe elinye lapha emthandazweni wokulala, uJehova uyabavezela abakhuleka kuye ngokumesaba, bengangcolisi nemphethe yabo ekulaleni kwabo, bazi ukuthi bakhuleka bephezu kwayo lemphethe. Uma uyendlala ngesikhathi zonke elingaphezulu lisho njalo, lithi uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni ezimemezelo zezwi lakhe uyolilalela izwi lakhe umemeza kanasabela. Mana sasilandela inkanakana sinenhlanhla leshwa ndawonye ngoba thina silandela ungqoka kaNkulunkulu. Uma uhamba amanzi umphika phambili, uthi ungena ngaphansi komhlaba umphike khona, uthi untante emoyeni umphike khona. Akukho Shembe lapha ngekho khona, akukho. Musuke umngabazi, akukho uShembe lapha ngekho khona. Shembe khona yonke indawo. Ngithi lapha emsakazweni inkonzweni yasekuseni iminyakeni eminingi edlule angikhulumi ndabalo kodwa ngikhulumi ndawaShembe. Uma unenkinga onesihlahleni ubiza uShembe, uShembe uzokuphendula khona lapho khona. Hayi kwenye indawo khona lapho khona uShembe uzombiza aphendule uShembe. Kanti ngikhuluma nje kanjalo kulalela umfundisi uyiyona kezi nabantwana bakhe nje bazalwa kunina baba babili, kwaba uye umfana waseba udade wabo, balalele ulalele-ke yena inkonzo. Sekuphele 30 years efuna lo dade wabo, walahleka udade wabo, sekuphele 30 years emfuna. Iyona inkinga yena eyayimphethe kabi enhliziyweni yakhe. Shembe uNkulunkulu. Mangiqeda ngithi mina uShembe khona lapho ngibikela inkinga wena nayo uzokumbona ngoba iphendule ukuthi ukhona lapho uzoyikhona. Wasebuka ingane umntwana mangiqeda ukuvala inkonzo, wabuka ingane wasephuma esihlahleni phansi, wafota esihlahleni. Shembe lo ntombela kade ekhuluma lapho okhozini uthe ukhona yonke indawo. Sengikhuluma emaphephandaba ngafuna kuyo yonke indawo, angimtholi udadewethu. Ngicela ungikhombise ithule ladadewethu mayisafa mayephila aphele. Kuthi ukhona la, ngiyabonga Shembe sengilindele impendulo. Thi uyashesha. Mina ngumkhozi uDomet. Domet nje lo uNkulunkulu uphokuphi indebende. Kuyashesha ukuzwa, phuza ukuphendula. Siyena uNkulunkulu lo. uNkulunkulu akaqede ngapha lathi ilanga ngelinye ilanga eparadise ephameni. Lathi uNkulunkulu ohlala ezwini abantu besemhlabeni akusiyena uNkulunkulu lo. Lathi uNkulunkulu kufuneka ahlale nabantu bakhe. Genesis 1 verse 26. Wathi uNkulunkulu asenze abantu basifuze bafane nathi. Emva kwalokho wamenza uNkulunkulu umuntu wesilisa nowesifazane, wababeka empumalanga, wabanikeza umthetho, wathi zalanani nande nigcwalise umhlaba wonke niwunqobe, nibuse phezu kwakho konke okukhona emhlabeni.
Asigene emthethweni elisho. Oh, yethu ibhole ngilozi. Ngoba ngisaqeda ngaba kaMkwena. Genesis 1:26. So, oyingothi ndaba kaMkwena ngiyabuya emashinyane la. Kathi yamshaya. Wethu. Umkwena wathanda ngo6 10. Estarted. Ungqongqoze kuphi bathi? Endlini enomuntu phakathi. Ukade kwasa ubhayela amaphephandaba awasesozini wafaka ebholeni wafaka emsakazo akamtholi dade wabo uyekuthola nje dade wabo abukalahle lapha angayithathazi kodwa namhlanje usengqongqoze eminyango nasendlini okuphela umuntu phakathi lapho ungaqedi khona ukumemeza 2 o'clock ungena ucingo nathi phela ucingo walifaka emaphephandabeni udade wabo Kufika somthondo tatwendawo. Usephi ushebo ngishaya nje la. Umthayise ezansi wasehlala waseyinyeka. Wasebekhathala kumgeza lapho. Hayi manje umuntu usabe sambona ephepheni efuna wasebefuna iphepha sebethola. Wasebeshayela umntwana ucingo 2 o'clock. Baba. Wena umntwana yebo. Nami udade wena unqamuke singezansi. Useyinyela nje. Mase sifuna singamletha kuphi simlethe kuwe. Uthi elalelani akanalutho analutho mgezeni nimphake ebhasini nize naye yabona umuso nje nifeni nimbeke edekeni mhlambe ngiyobe ngingekho kusasa ngoba ngizobe ngisesolweni manifike naye kusasa wahamba umkwena wayesolweni ufika umkwena uthi esolweni nebandlela liphethe lalelani bengilalela ukhozi ekuseni Manga yilokho sethi uthi ukufundisa sokhosini ushembu khona lapho khona ngase ngiphuma sekuphuma lesithatha ngifuna udade wethu ushembe lo engamazi ekumzwa lapho khosini izolo ngo2 ngithola impendulo sengathi udade wethu ngiyamthola ngiyanazisa ke ukuthi uma kwenzeka ngempela udade wethu efika kuqobo lwakhe hayi ngiyahamba ngiyeThekwini ekhosini ngiyofuna intombela ngibaphathise ngihambe ngiyekoshembe ngoba niyazi nani bandla sengithandaze nani iminyaka engamashumi amathathu ngimfunda kwethu akatholakalanga kusho ukuthi uNkulunkulu wangempela yileyo show ntombela ngoba ngimbize kanye waphenduka mayebuya umkwena esontweni ufika inqoba inkosikazi ethe edebeni mayithule ngebhalaje bayibeka la edebeni hlezi inqoba inkosikazi edebeni sabona mama hawu yebo bhuti mina uwe nosimhlobo wenzani ngempela baba nomama sebashona wasi sibabida kwethu ngibhale amaphephandabeni ngenza ukubida ngiboni yini kodwa lento yenzayo hawu ngixolele mne wethu ngixolele wenze njani hambe sanqamuke singezansi nje njengoba ngithekile ngikwazi ngcono ngingagaga ngamadolo yelapho kusukuma ngikwazi awunalutho ushembe lo ngimthola ekhosini uyokwenze nje uyabona sengikutholile manje dadewethu sukuma sambe sendlini wasukuma waphila bahamba bayindini awukamboni ushembe ukuthi uNkulunkulu ufana naloya mfundisi weyona othe umuze evutini umfana weNazaretha phela umuze weNazaretha uqakwa ngamatshe amhlophe uqakiwe ngamatshe mawuqakiwe lo muzi awuthemba baba wangena akasondi ngesabathonda ngesofto wabona intando ngoba waqondanela ngezulu ngiyangezulu mingancane bikhuluma dikhaya ngoba umuntu omdala bikhuluma khaya mayethalala ebusuku afika wonke lamatazi wezungathelalela baba ushisa ngomnye yakwaso la ekhaya hey mina ngisiyoni yamthili Nazaretha cha baba phuma ke la ekhaya la kulo muzi uma wena uzobasa ngesabatha kwasole kanti ushamata zuluzumuzi washole matuba wayefuna lomntatheke kuwe lo muzi bafike banqamana sekwenze entelula kabi bafike banqamana ngotuba hawu ngisize thathiloli ulandelayo amatako lapha ngofuna hamba walana uthi lo phela ngokulula kabi futhi nami ngangaphendula kanjalo ngoba wayengazi ukuthi akozenza uthi lalela mama wafuna amathi athathe nje uthi udelele kude uthi shuwa dakiwe thathe la amathi mina la amathi angithayile umthetho la amathi akhuluma
athi kangingabasi kuloya muzi ngesabatha uthona ha huli singaphezu kwami hamba kushebe nangu kushebe KBC Mose fika umfundisi KBC la nkulunkulu esandleni sikababa sokudla baba ngithenga umuzi eNazaretheni mina ngumfundisi weYoni manje ubuqale umuzi ngabantu amhlophe la yamate athi angingabasi laphana ngesabatha manje ngicela baba awatshela ukuthi mina ngisiyona wathatha amatata yasimemezela kunyanga ethi yathi hawu akeni ngesenasi isiphusha somfundisi wehlula ukubona uNkulunkulu nomsultana ngamathe hawu wehlula ukubona uNkulunkulu wena nomsultana ngamathe ngeke mina ngisebenzele kumnyameni yakusona mthandwa yathi mina ngisebenzele ekhaya ngisebenzele ethathini shebe uNkulunkulu musukunaka ubunye musukuyikolo inkolo yebhayisikili bhayisikili alikwazi kuyimela lima ngakwanceka kuphela yabona nje mawenceke kutombela uzokuwa utombela umuntu uzothi uyoshembe wakwenza umfundisi kodwa umthetho wotombela umuntu akafani noshembe ngeke futhi akafani noshembe kodwa mawenceke kushembe ngeke kube nankinga nanini utombela uzothi ungeke kuyo uhlangane naye enkabeni nomkakhe unabafoza wesithupha uzohlangana naye enkabeni nomkakhe angayingeni indaba yakho ngaba indaba yomkakhe ushembe kancabani namuntu uhlala nje ushembe kusentambama ushembe umuntu ushembe ukhona indodela noma ade khona inyanga la beziwu4 ezweni laseSouth Africa ikakhulukazi leKwaZulu-Natal bekhona imali kumele phansi komthabelengana bese kwakhona uBrose Hadi inkanyama bese kuba khona usosobala la imuthi bayamazi inkosi eyintwala uyena ofana eyintwala emhlabeni sosobala uPhosi Mabathe ekude bese kwakhona Sikhwinyamagesi Khabela phakathi ephangeni bezinayo yonke imilimo kodwa ngeke ifane nje ngeke ifane nje ngoba abantu abasemhlabeni ukhona ongena phezulu kwalamafu naya 2 times ushebe ngena ngaphezulu kwalamafu 1985 2 times engena ngaphezulu kwalamafu banoyini ngaphezulu afika ngene banoyini alungisa inkinga aphume khona lapha angendlela hapa shemba kanqonqozi mayingena endlini yakho mayise kushebe ufika ngene nje Matthew 5 verse 48 Matthew 5 verse 48 Phelelani njengoyihlo osezulwini uphelele Boma sonke sawunikela 14 Amen Ayiwa mina kuna ngana bakunikela 14 Amen That's sonke sawunikela 23 Amen ngaba manga ngesabatha phambi kwaNkulunkulu makhosazana sonke sawunikela 25 Ngeke kunitenda kwa 25 nenda kwa 14 nenda kwa 23 bese ngiyaphela kule nkonzo yami kodwa ngene kushimoyeni noma ngimazi umsebenzi uphi awakafiki Napia noma ungathandaza uphephuka amade uvule ubuthi amehlo zibone unikeze abantu abantwana mama unikele u14 ufana nesidodo kusenamsebenzi walutho ngoba uzokuya ndawo ngomuntu akuphela mina uyangijuma baba ethi ngiyongqobela umuntu othile mhlawumbe umfundisi mhlawumbe umuntu nje omunye omkhulu mangifika lapha angilokothi ingcwaba umuntu ngaliboni ibhuku lakhe ngoba mangizongqoba ibhuku ngaliboni uya angimazi lapha yakho elamnati ligcwele ngalwendlela ikhuluma kakhulu indaba le ngoba sengihambe kakhulu ingcwaba abafundisi abavangeli mangiqala ngithi ngifuna ibhuku ngithola ibhuku ukuthi lo muntu ugcine ngale thatha sidodwa ngaso komfundisi omunye ugcine ngesithathe dodwa komvangeli waseyiyeka nje ukunikela akayindawo amasango alalele kahle ngane yami uyabona ke manje ngeke ngabe lekuyele idiniyo nangabe
amasango aya kubo kaShembe awu10 mama unikele 14 ngeke udlule nangengozi kula masango unumber 10 Number 10 baningi abantu abazofeyila ku number 10 ku number 10 kuzofeyila abantu bewunikele 14 bewunikele 23 bewunikele 25 ku number 10 yizwi likaShembe uShembe mawusukuma la kule bandla uthi ngiyikhethi inkosi yasePhalamende noma ngabe uaphenqi njengontombela nje awufundile kodwa yiba nesitabelelo neBhayibheli Shembe usho njalo Shembe uthema ukholwa kuleli bandla leli thenga isitabelelo neBhayibheli ube nakho Matthew 18 verse 18 mawenalo iBhayibheli la emhlabeni nasezulwini awunalo mawenalo isitabelelo emhlabeni nasezulwini futhi awunaso ngeke ufike uqamba manga phambili uthi unaso isitabelelo akuqandwa manga welele endleleni ezulwini AK47 ayisebenzi i9mm ayisebenzi R4 ayisebenzi laphana ujikiswa umbhalo nje wodwa kungekho akuphoyisa kukhona kodwa umbhalo ozokushintsha ukujikisa kwelemuva uzothi mawufunda nje lo mbhalo futhi akekho laphana bonke abantu bakhona mawusezulwini uzoba uBA ukuthi uaphenqi ufundile kodwa mawusungena ezulwini nje uzoba uBA noMA bonke abantu bafundile. Page number 1. We will not forget about the boat. According to the people, we will forget the boat the village. Akevulila ungakazampheleli umkhokheli wakhe. Abawuthi phela ibo phela person abazumpheli umkhokheli. Sishile ibo phela nya. Into esizokusiza manje 1 iyodwa. 14 23 25 manje isikhathi likushaya lebhodi likushaya ingqondo ngoba likhuluma ngento oyazi ukuthi akwazi uyenza ngesikhathi lithi ibhodi akedluli la ongakaze amnikeze lutho umkhokheli wakhe qhamuka ngaso isikhathi leso umuntu olithole nkosazana qhamuke before uthi mina mntanami nayo imali yakho nikeze imali yakho ka-23 ka-14 ka-25 thenga isipho la usifake la wendlini uzofika usithenge isipho uzosithenga ngani uma unganalo ibhulu ka-23 uzothenga ngani uma ungenalo ibhulu ka-23 lithi ivesi lesibili emhlabeni samashumi ayisikhombisa ivesi lesibili lithi leli ngiyowela ngijabulile emphweni wasehuze ngaphesheya kwawo ngiyoyamukela intokozo yami. Bese lithi lesibili kulapho izincwadi ziyawuphenywa zemisebenzi yethu. Bese lithi lesine abakhulu nabancane bayakwabelwa ngalokhu okulotshwe kuphi ezincwadini zabo. Akekho okwabelwa ngokulotshwe encwadini yomunye umuntu. Shemba kathingisi, shemba uphelele. Ngesikhathi usithengele isipho wasifaka egate number 1 yafaka egate number 2 akedluli la ongazamnikeze lutho umphathi. Pheliluki. Ngesikhathi sathengisa nje mayibhula kodwele ufike leso sikhathi ushemba kunikeza imali yakhe athi thengisa isipho lamntana usifake la wendlini. Uzosithenga usifake wendlini. Yabona kubalekile u14 no23. Kodwa masango amabili phana u7 no9. 7 no9 mubi kabi. U10 isitabelo neBhayibheli. Mawufika nje ukugate number 10 yokugcina sekufanele ufike entokozweni. Mawufika ukugate number 10 isitabelo neBhayibheli bangenaso back to. Ejele usiyobosha awulilalelanga izwi likaShembe. Kwathiwa ngiphathe izwe lasemjejeni. Ngibanothise wonke lo nyaka usuphelile 2010 hambe ngibatshela ngithi ngo-2011 ngizolixosha nonke esontweni ongenaso isitabelo neBhayibheli noma ubhudile nje umxoshe esontweni bayakwazi ukuthi basedidini ngoba akalaleli izwi likaShembe. Ngathi ngizolixosha kahle nje ngibhalanse esitatheni esikhulu njengetibani. Ngizobe ngibhalanse mawusufuna ukuhlambuluka ubuye kade ukukhiphela isitabelo neBhayibheli
uzohlambulwa ngo-56.20 no uzohlambulwa ngo-56.50 imali ehlambulwa uyiphekula ngoba njengoba ungenakhondela ukuthi uyiphekula uphumele uzoshebe wena uphambene naye uzohlambulwa ngemali ehlambulwa ngamaphekula umthanda ushebe ungamthanda kanjani ushebe ngoba endlini kwakho yonke into ikona uthi sihlabeleni eBhayibheli akukho oy singadlali bakithi singadlali ngesikhathi. Page number 3 page number 3 uMshumayeli akedlule la ongakaze amnikeze lutho umshumayeli wakhe. Ngesikhathi uthingiza uyafika ushebe nemali yakho ka-14 ka-23 uyakunika thengisa ipropaganda yakho usifakela wedlule. Page number 5 page number 1 page number 5 umbangeli page number 5 umfundisi page number 4 umbangeli akedlule la ongakaze amnikeze lutho umvangeli wakhe. Yazi ngangikhona kulola qwala eParliament kuvalwa uJulayi ithi inyanga yezulu khomba impoko ithi la empokwane nginamaphela endlini awu-36 lifunelo kase ngothola khona mntasethi awu-36 amaphela ekatulo enginawo la endlini namhlanje lizoshona ngingawazi ukuthi mangaki ngoba ngilindele lapho iphela nelakho uthi ngeke ngikhulume ngokungamayembe nongamasuta ngikwazi ukubala ngikwazi ukungaki lokho kodwa into engiyibalayo ngikatulo su-36 ekhona la endlini uthi kulungile Manazalele kulungile uma nikuletha lapha lokho senibanikile abaphathi benu makodwa nikuletha la kimi kuphela abaphathi ningabanika ngalutho hayi indlela phambili ayikho ngane zabo kwakuthi inyanga izulu. Page number 5 umfundisi akedlule la ongakaze amnike lutho umfundisi wakhe. Page number 6 qobola umnikazi wento zonke shem palibot akedlule la ongakaze amnikeze lutho ushembe. Lalela uzokhotsha uNtuna okwamnika lutho wena phela ushembe okwamnika lutho akhulunywa ngale fleki ezoya lapha yana ekuthuthukeni kusasa babe sefikile akhulunywa ngale mali leyo nalezo zipho isithengo sihlanganyele ukhulunywa lapha ngento eqhamuka engqondweni yakho wedwa ucabanga ukuthi yini engayithengela ushembe. Abantu bacabanga ukuthi ushembe uthengelwa thapha into ezinkulu aweke ubebe into engane nomsebenzi walutho ikhandela nometiso lingakwedlulisa ku-gate number 6. Khandela nometiso lingakwedlulisa ku-gate number 6. Shembe unamaplazi nabantu abangenagesi abahlala emaplazini thatha yonke lento lena ayihambise ngemoto lapho emaplazini ezela abantu usumsizile ushembe usudlulile ku-gate number 6. Uswele imali yokukhandela uswele imali yokuthengisa ityulo uswele imali yokuthengisa ithawulani esihle nje phambi usinikeza inkosi bese ukwazi ukudlula ku-gate number 6. Gate number 7 nginoba ngisegoli yihlathi ingane yami lisuka lapho ubale lapha eHickleback ikhulu kakhulu lisuka la ukuba le eHickleback akukhalwa phakathi isililo esikhalwa khona asaze sibe khona ndawo sikhala usizwe sikhala kuwe emathanjeni u-R akekho ukhona u-F kuphela forward ukuthi nje uyabezwa bayakhala ukuthi uzofaka ureverse wena cha ureverse yakekho ukhona u-forward kuphela ukuthi uyabekhala uqonde khona kodwa uma unikele 14:23:25 uzonyela ukuthi nje lungu kulezilwane khona yonke into eyilwane ezidla inyama. Yazi manje uthatha manje uphothe esibayeni samabhubesi azokudla kuphela kodwa umphefumulo cha khona wathi ongakazali usadliwa namhlanje ngoba ngubile nje wathi wona umphefumulo ongakazali usadliwa namhlanje ayipheli umphefumulo awupheli uzubuhlungu nje kuphela uzonela ungene wena bese mawunikele naye masomba akho kuzoqhatsha inyama yembongolo la ematomba imali yakho ka-14 imali yakho ka-23 imali yakho ka-25 iqhatsha inyama yembongolo zidle leziyo necabanga ukuthi uyayiphakela uhambe uzophuma ngale mawuphuma ngale uphumela phezu komfula waseHuze mkhulu kakhulu
unolaka uyena gate number 8 lo yena gate number 8 unolaka lo mfula uzofika abafundisi baphumule namhlanje isawata baphumule uzobafika la okholo sebetobezela ihlathi sezingaka bashawa ngabafazi nepama maki baba kompitela mani wawuthola yasidela thatha imlandela uphindele yazi hawu badaba ngangithi yiyo badaba ngangithi uyenye kwanomfulele athelena abuya shonele nawe athe ngapha kuyakhuphuke nawe shonele njalo uzaphuluzwa isabatha kuphela umthandazo wabo bafisa sengathi insimbi eshawa zingane ntambama ekuphakameni eJudiya elinda bafisa sengathi ngeze yakhala ngoba ukukhala kwayo nje yasuka lokho ntambama namhlanje ngesikhathi ikhala izolo ntambama kube isikhathi leso okuphela ngakho abathola ngaso isikhathi sokuphumula nesikhathi sokuyibuka uyafika wena la mfweni ayabila amanzi athatha noma yejuje ngaphandle uyafika wena unikele igcwele ibhuku lakho lika-14:23-25 mawuthi qhamu kwesho isigada lapho phezulu sa-14 omhlophe uthi gqi phansi bese ushiya umsila wawo ngaphandle usugwinqika phezu kwamanzi leli tolishi okukhungelwe kulo lekotini lizofela iwele phansi phambi kodingo lenkosazana ngaphesheya komfula wena uyathela uyolona lufike lekotini unamathele ephumeni sodingo bese lutho udinga isandla bese unyathela ekotini wakho lo odengeleyo na udengeleyo bese unyathela usihambela nje lula phezu kwamanzi uze ufike ngaphesheya mawuthi gqi phansi gate number 9 alisekho udingo sekuqedile ukuwenza akusekho gate number 9 kukhona lento oyithandayo noma yini oyithandayo gate number 9 ikhona mawunganikele u14:23-25 uzofika uyibone kodwa mawunikele u23 no14 no25 uzofika ukuvala amehlo ukukhombisa isitebhisi kuphela khona imali la iningabi khona yonke inhlobo yemali khona namasaka khona iqabetho zokuyithwala lemali yilapho ke kubhajwe khona kakhulu thina yebo lezemali zalethu sithole lapho gate number 10 labo bangawunikeli u23 abangawunikeli u14 bagcwele gate number 10 yebo ntombi liphute lemon twist khona lemon twist lapha ya ma westa khona uthi qithi phansi kanti ukhonze yona wesa kushisa kakhulu ibone ibhodlela jiluka nazi ingilazi zihlezi wayithinta nje ingilazi wakuyathela uzuhlezi phakathi awusenakuyo kudlu bafika koba babona bayithatha imali bayiphoke emasakeni bayibophele bayilayishe egqabethweni izumbulu bese beyithwala sebehamba nawo kanje lapho gate number 10 phezulu sithe kunwebeka lesa stebhisi sakhona funeka ukuthi uphakamisa unyawo mawusonyathele sokugcina ngesikhathi uphakamisa unyawo lithi ikhanda kanti ingcwebe ikhanda kuphuma 2 wamasaka la ayaginqika uphenduka nawo awabheke la masaka ginqika aze ayofika athi qithi phansi ehle nala naseqomeni ayofika thathela amabili mayifika phezulu kuphuma abo-4 usebenza lokho nje kusuke mina okuyasebenza lokho abanye lokhu bethela bona angakazalwa namhlanje segugile basehle abanye bafike kubo bathi ngisize nginikelela 23 ngisize nginikele 14 ngisize yongithathela ithikithi phelelani Matthew 5:8 phelelani njengoyihlo osezulwini uphelele shembe uphelele ayikho indawo futhi lapho ungambiza khona ushembe engasabeli futhi ayikho into emhlabeni engakwazi ukukhuluma noshembe ngikhuluma into eyihlazo kodwa nje ngisho ukuthi ngikhuluma iqiniso uyayibona impethu zenza nje ziphuma amasiko etoyileke mawushembe ngeke ukuzwa ngeke inyakazi ngoba nothing ayikho into enganyakaza nje emhlabeni mawushembe ngeke shembe wabathanda abantu wadela konke kwakhe weza kubo ngoba ebathanda okubuhlungu nje ukuthi uhlukunyezelwana nje anazi litokeni na ukuhlukumeza ushembe bazazi abahlukumeza ushembe ungamgabela ushembe ushembe ugadelwa amafutha akhe kuphela
Mawukhona kwenza eceleni othweni ngokwenza ushembe uyambulala futhi game 2 yonke lento lena iyamhlonipha ushembe ayikho into engamhlonipha ushembe emhlabeni ayikho into engamhlonipha ngempapha isizangoma lapha mfuleni thunywe inkosi yamakhosi ngimaphezu komnikazi womfula labo bake bebhabhadiswe yimi ngemvosi emfuleni bake bambona baningi abangakutshela bathi ngesaba nokuya kumfundisi Ntombela ngibona kumugedla loluyihashi emva kwakhe ngithi ngizokufa ngokubuza iphoyisa uzuza nombhobhoze Mnambithi ngathi ngilele ngizofuna ubhobhoze Mnambithi ngabona abantu idubuza abantu amathambo phakathi emfuleni Mnambithi ngabona nedubuza inkomo wayesethe umuntu kusasa bebhobhodisa la ngafika khona phela ngayibona lento angase ngabona indawo yokungena khona wayesethe Shembe hamba ungene ngezansi mfana ngase ngingena ngezansi ungena ngezansi ngase ngimphika umnikazi wesipho ngithike uShembe ngizomgezela abantu bakhe uthathele ubungoma bakho obunikezela abantu kuze baphile wami uzuza wabangangena wabuka eqala ukuthi uzobuya yini uthe mbona wayebuya wesibili wayebuya wesithathu wayeseza ngejubane wafika umela wathi hlubo waphenduka wabheka wabona akakwenzeki lutho waphinda wangena waze waqeda waphuma wathi hey lo muntu akalungile uba mshume laphi sefonele fike esiphethweni senkonzo le ndawo yimbi antinganga nandawo nje into ngashiswa yilanga lo muntu oshiswa yilanga umuntu ongemuntu kuseni umuntu wakhe ngambona ngeke fana nathi kodwa umphethe wakhe kuseni umuntu wakhe noma ngabe ngiyafisa futhi abe umuntu wakhe ngeke abe umuntu wakhe uzalwa isilwane angangena lapho ngeke ngikwazi ukungena khona mina ngomfundisi engenza into engeke ngikwazi kuyenza mina ngomfundisi ngoba akuyigazi lasemhlabeni igazi lasezulwini umuntu ofanele umhloniphe umuntu ofuna umhloniphe elungile umhloniphe noma esethethe noma eseqhwalile isibuko ukufakwa kokwathi ufuna umhloniphe njalo Manazaretha manifuna ukubona uShembe sholiphana mina nodwa lebelemthanda Shembe yabona Shembe akayifuni inkonzo Shembe lokho akayifuni inkonzo kuphela abantu beqinile ufuna inkonzo abantu Shembe abasimayelayo ihlathi zivakashela indlela noma kunika inkonzo uyaya kuyale mayiqala ukuyiphatha inkonzo uzoqala ukuyiphatha inkonzo athi ungisize ungafiki lapha wenza inkonzo ezogcina nje abantu bengazange bahleke abantu bengazange bahleke usathana uyangena ngena lula lapho usathana akafuna bokuhlekwa khona bezwana ukuhleka Shembe uthixo Thixo Shembe one Nethemba ukuthi sengiqobelele lokho ebekuthembe ma ubunganikeli u-14 unganikeli u-23 sizonikela ithi mambe ngenasihlungu njengoba kayise ithi batabanga abantu bangifundela ivesi esisiteyiningi lelikaMateyu 5:48 isiteyiningi ngabo ithi batabanga njengoba ningibona ngivula indlebe kanje usugaganele kwathiya njengoba ningibona ngivula indlebe kanje ngivulele bonke abantu bakwaShembe abanakugxeka bona kodwa nina nonke nifanele nikekile ngoba uma ungakekile kukhona lapho uzongena khona ngingakwazi ukuphila kulothiwe futhi nasebhayibhelini bazongizwa kanjani indlebe zabo zingasokiwe na siyajanuwali ngibona abafana omunye khona ifoto lami okulishiye ekhaya igugu kimle lapho oba ngiphiwe ingane yabaShembe ngibona umfana bekile lapho lapho wasethi ukuthi ngoba abantwana uthi ngoba Shembe ukuthi ngayifona ngoba Shembe abakeki uthi cha ngangidlala gogo wathi asikeke
so uyabongela ke mntu phela ngiyafota uthawu futhi ngiyabona ngizobona ungafakanga ibhola mina ngifundisa ibhola futhi kodwa kuya nginikeza futhi lutho ngeke kusazana ngase ngibona Tunukolis, ala wantoni, wazokeni bana. Noma wazokeni. Page 129, page 129, page 129. Bisabelelo. Esokubhala inkonzo. Bisabelelo esokubhala inkonzo. Masembole tabelo tuthandana sonke. Kosi kusise izwi layo. Ngiphakama nokubingelela abantu basesangweni. Uma bekungekona ukuthi kunomhlanganywana wabantwana benabasha emaqhaweni bengizohlala nasemini. Ngiyaxolisa-ke ngoba engathi ngizoshawa isikhathi. Ngisukuma nokunibongela bani. Angazi noma uShumayeli khohliwe yini yini ukuthi asho ukuthi la sangena khona kwakukhona osofa bathengwa ibandla laseSanganiswa. Angazi laba bayafana. Akabangesa nabathintwa emahlombe inkosi nabagcina bethi nemina zaletha ngeke basayiwasha ningahluphe emakhosikazi imuyula zaletha ngisazibosha obaba bayathintwa thina bandla ngibonga obaphakathi bebandla laseSanganiswa noma ngishiswe ilanga engathi nalezi zihlahla zacazela kahle kodwa-ke bekumnandi banani bekumnandi nokuhamba naye. Ngizwa sengathi inkosi ithanda ululama. Nginethemba lokuthi iyofika iluleme mayisefika phakathi kwethu.
kukhona kodwa engingazange ngikuthande Shumayeli angizubelula na. Kukhona umhlanganyano kuBheda okuzoba sekuthuthukeni ngomhla ka-12. Inkosi yathumela ubaba wasenhlanakazi ukuthi azongisiza. Igama eliphume kubaphathi balowo mhlangano. Ngicela ningaboyithatha-ke makholwa ezinye izinto. Niphike ngokuthi niyakwazi okuyiqiniso. Kwaba ukuthi besiyomthenga ubaba. Ngazi ukuthi ndiyathenga. Kodwa lapho malathi besiyomnika imali ukuthi athenge inhlangakazi amisi ihlangano. Afika amthumela ukuthi azongisiza. Bengicela uNkulunkulu asichithe izitha zokunizana.